Yabonga Ngonyama. Mkhulu, sikhulumile ngokuphahla ngempuphu. Ingaba zikhona ezinye indlela zokususa izitha kimi la esebenzayo. Uyabona khehla ukhona Uphumphele Inja Yodumo. Lobe ngikhuluma ngaye. Uphumphele Inja Yodumo. Siyasifuna nje kuphela imali emhlophe. Nenyama encane ebomvu. Thatha Uphumphele Inja Yodumo. Ubhala iphepha igama lakhe lomuntu. Uhambe nalo ethuneni. Mawufika ethuneni, fika kube ukuthi ithuna uyacela ngemali emhlophe, ucela lapha ethuneni, ubeke le nyama ngaphezulu. Bese uvuvuzela lo muntu phezulu kwephepha ukuthi usibanibani alishone naye, ongakamboni akasophinda ambone. Ngiyozwa ngayo impendulo mina. Hey. Ngicela usithathe futhi uyishaye slowly. Ngaba uthi senzani lapho so sithathani? Uphumphele Inja Yodumo. Into yenzayo khehla ngoba kuthiwa Inja Yodumo, idumo vele iyazenza. Into yenzayo Uphumphele wenza ukuthi thatha iphepha. Bhala igama lakhe lomuntu. Uthola inyama ebomvu encanyana. Uthole imali emhlophe. Uzongihambela ethuneni. Uma ufika ethuneni ngemali noma 12 kabani. Okay. Yithuna noma 12 kabani. Uma ufika ethuneni, thatha imali emhlophe, ufike ucela ethuneni ukuthi ngizocela manje ukusebenza kuwe. Ngizocela ukuthuma namhlanje lo msebenzi kanje. Ubekele imali emhlophe. Thatha le nyama uyibeke phezulu nayi nje kungunyama ngonika yona. Uzohamba uyosebenza, uzohamba udla lapha. Umthatha iphepha lelibhale ubeke la negama lakho. Uthele lo muthi ngaphezulu. Uthi ukhuluma noPhumphele, uthi ongasamboni, akasophinda ambone. Alishone naye. Ngiyozwa ngawe mina. Iyebonebo ongambonanga, awusaphinda ambone. So mkhulu masi ngicela ukubheka iprocess mina. So yimi ongisuka la ngiyamathunini ngiphethe iphepha na. Yebo. Wena ungena kanjani in the whole process? Mina ngathi ngonike Umuthi, angithi ufuna ukubulala. Oh okay. Mina ngizongishiya esigodlweni nje. Uhambe uyozenza into zakho. So mina ngiza esigodlweni. Ngithola esigodlweni. Uthola Umuthi kuphela. Yeah. Uthola Uphumphele lengusho Uphumphele Inja Yodumo. Iyakhonkotha le yanje. Okay. Kakhulu. So from there ngiyangiwa. Uyi-1 ngoba ngathi Uphumphele lo muthi wakhona awudliwa nangephutha, awuye emlonyeni. Ngoba ufaka emlonyeni impela ngase ungekho. Akufuni ukuthi ukwenze iphutha ukuthi usukhotha, awufaka emlonyeni. Uwenza ngendlela engisho kuphela emlonyeni awuyi. So manje mkhulu masi lapho ke siyabulala. Kusho ukuthi lapha siyabulala. Kusho ukuthi at least ukuphahla ngempuphu. At least mhlambe angangithinta mhlambe arola ngemali. I mean arola ngimoto. But this time basically kuthi lo muntu siceda ngayo. Mina kathi umsebenzi wami ukusiza abantu. Mangunikile futhi ngikhohliwe nguwe. Kuye kufana nomuntu ofika ke mathi uyazi mkhulu efika umuntu afuna into ethenge ngimchazela ukuthi yazi lento uzodlula la. Ofika umuntu athi yazi sokushona ubaba. Mina ngihlangana nalokho. Ngesikhathi uzile kimi uzile ngakunika ngichazela. Ngiphumile noma ngafona ukuthi khona ogulayo. Ngivule ngilale ngibheke phezulu embhedeni. Futhi nje into engistress ya ngoba ngichazela. Hey. Manje imigomo emfanele ngilandele ukuthi lento le ingamisi, ingazikimi nokuthi be successful. Yipi? Imigomo lento ekwazi ukuthi ize kuwe ngoba ngithi ngesikhathi uyenza. Mangithi Inja Yodumo mangithi ongakambona akasophinda ambone. Futhi ngesikhathi mathiwa uyenza ebusuku nje wena kuyosavele ngekho. So akwazi ukuthi ngizothinta ukuthi angagazi, akazi ukugaza vele ngoba le nje izomkhonkotha ifike imbambe. Kothi makusa ungambonanga ngasaphinda ambone. Okay, so ushonile lo muntu. Kunjani? Kufanele ngize manje ngizogezwa or vele process funda gezwe. Okay. Mina isikole ngizogezela nawe sewuwena ukuthi uyogeza komunye umuntu noma uphinde ubuyela ekhaya uzogeza. Kuphela ngifuna umuntu ofika azongithela ngenyembezi. Hey, inzima ngele mkhulu. So ukuthi kufanele usazi istory sakho because lo muntu lo vele siyamcela. Kunjalo khehla kunjalo. Awubuzi na wena imibuzo ukuthi lo muntu lo because sometimes angithi i-boyfriend icheatile or i-girlfriend icheatile mina ngithuthele kabi kwatile straight ngithwala
ngiza kuwe ngithi mkhulu khona umunye usisi uyangihlupha ngiyakushaya awuhloli hlola amathambo ukuthi lento le or uyanginika vele ukuthi uyabona mina mase ngibhosa amathambo so sengenzela wena manje ukuthi ubone ukuthi ngiyahlola kodwa mina mawungena iyakhuluma lento ukuthi lo muntu uzofuna ukuthi noma kwenze u1 or 2 or 3 bese ngutshele. Is there any situation lapho ungathi no angeke ngiyenze or i-situation eyayenzeka ehle uyabona ngoba ngisho ukuthi angifuni umuntu osemncane. Okay. Uyabona lonto uyazi noma ngamdala unentshebe kodwa uma ngodlulanga ukuthi udlule eganweni useyingane kufuna ukuthi uma ngibona senomqondo wengane ngifike ngikhulume nawe ukuthi uyayibona ukuthi kuzokufakaphi kube ukuthi wena sivumelene bese ngunika ama ukuthi bayavuma ukuthi ngunika futhi mabenqaba banqabile. Oh okay. Ehe So yibo abavumayo abanazi bomsebenzi funa uvume bona kuyenzeka uma mayifika kwenza umuntu esikhona ngajikisi mangifika ngathi icandle ngiyakhuluma necandle ngathi no uyaphuma kuyenzeka mhlawumbe esikhona ngifuna umuntu ozonesigebe noma thunyiwe afika nje igama wrong mangibuza icandle lithi liphike icandle ngiyamxoxa umuntu onjalo kufuna angimjikise abanqabile. iyadula ke leyo manje yangithusa kancane nami. Alright, ayinankinga ke so kuzoya ngokuthi liyavuma or liyalana Kunjalo. and nakhona awuyi deep wena because already uyajelwa emuva. Kunjalo kahle kunjalo. Alright, ayinankinga ke basindule ke mkhulu. Kulungile.